Sizoba no-part 1 no-part 2 kodwa khona la engizofaka khona i-full episode. Cansi kuyezwakala. Bayede wena wendlovu, bayede wena wendlovu. UMamonga woSuthu, uMamonga kabulala uyasizila, uqotha imbokodo nesisekelo, ufana nendlovu emnyama yasondini, usilwa nankunzimbili, enye ngeyakwangenetsheni, enye ngeyasebhanganoma, umgwazi kadinazi ngqapheli, ingane abadala zibadinile, ithole lakomswele lenyisa liguqile, umphangi lalanga ingakaphumi kandunu, lithe liphuma laliphuma nezingazi zamadoda. Ayiqedwa-ke inkosi. Ngake ngizwe-ke umkhulu wami mangabe kukhona into emkhubayo noma emthintayo ethi yebi yadini izulu. Ngayifunda kuyena-ke lezi y'bongo zonke, ngizazi ukusuka nokuhlala, ukuthi phela ngeke ngizisho lapha zonke, just to save your data and your time. Ilokho nje ebengikusho. Namuhla-ke ngithe ake ngizowasho amakhosi ngokulandelana kwawo ukuze kufike ekugcineni. Umlando-ke lona, kuqopheka umlando. Kuzodla edlayo la engafuni ukudla indaba yayo. Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu enyakeni ka-2025. Sethemba ukuthi unyaka uniphathe kahle. Namuhla ngithe ake ngisho ngoba ngiyazi lento, khona abantu abazoyithanda noma abantu bengeke beyithande yonke. Bengifuna ukusho amakhosi oselwa kusukela ngokuzalwa kwawo ngokulandelana, kusukela kuMageba kuze kuyofika esilweni esibusayo njengamanje, indlulamithi yamakhosi uMisuzulu kaZwelithini. Ngifuna le ndaba ukuyisusa lapha ekuqaleni. Ngiyafisa abantu abanolwazi ngathi bengasondela entweni kanjena nabo bephawule, bebeke abangakubeka, ngoba phela akusho ukuthi nathi izinto esizaziyo sasikhona, kodwa nathi ukulandela izinto ngendlela esiyilandela ngayo. Ngifuna ukuqala lapha phezulu kuMageba ngo-1767 kuya ku-1745 lazihlonza iphupho lakaZulu lafezeka ngokuba khona amakhosi oselo. uMageba-ke lowo. Kuthe owesibili, angisho ukuthi abekho abangaphambili kwalabo, ngisho laba nami ulwazi lami oluhamba lufike khona. Kuthe okwesibili uLokhomu uNdaba olandela uMageba ngo-1697 to 1763. Ubelala phansi okaNdaba ebengangemfula, ethi mayemile abengangey'taba. uNdaba indlela umzimba abekhandeke ngayo, ubungafunga ukuthi wenza i-body building, phecelezi ngathi ubungafunda ukuthi ujimile. Kuthe emva kwalapho ngize esilweni sesithathu, uJama kaNdaba, kusuka laphana ngo-1727 kuya ku-1781, ojame phakathi ezingonyama. uJama, isilo lesi esithi uJama ojame phakathi ezingonyama, wayenesibindi sokubhekana nanoma yibuphi umzimba. Isibindi ayenaso sase sesabeka, uJama kaNdaba la. Kuthe emva kwaJama kaNdaba ngiza laphana isilo esizala ilembe leqamanya amalembe ngoKhalipha, usenza ngakhona ngo-1757 I mean ngo-1816, sorry kuleyo ndawo. Isilo esizala ilembe leqamanya amalembe ngoKhalipha, usenza ngakhona. Uyeke lona esithi waphotha intambende yaze yayofika ezulwini lapho ungayokufika khona, ngisho izithutha zaboMageba zingeyako lapho ungayokufika khona, ngisho iy'thutha zaboMageba noma zithi ziyakhuphuka ziyakhwephuka, akwazi ukuthi amadodana aso noma amankonyane esilo ashintshane ngesihlalo kuze kube kathathu. Obani labo? uShaka noDingane benoMpande. Yiso soda-ke isilo esinalowo mlando. Kuthe emva kwalapho-ke ngo-1785 to 1828, kwaba nesikhathi esincane madoda, kwaba isilo uShaka, isilo sakaDukuza lesi esihlale sisenzela umgubho laphana. Sidumile-ke kakhulu-ke kunazo zonke izilo, and sabudla ubukhosi, hhayi ngokuthi sibunikwe, sayithathela bona. Siyasazi-ke lesa silo sakhulela laphana
saqale sanqoba inkosi le eyayisiphethe yalapha nawe sakaMthetho. Isiko-ke ilembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha. Wayenobuhlakani obubabazekayo, kodwa obuhamba ubundlovu kayiphikiswa. Wayenobuhlakani obubabazekayo, kodwa obuhamba nomndlovu wayephikisa. Mayeshilo isilo-ke lesi sasithi into uma sesiyishilo siyishilo, ngaphandle-ke uma usukhathele, ngoba uma usukhathele ukuphila, uma uphikisa sona vese nje kwacaca. Siyazi, angichazi imilando eminingi nokuthi wahamba kanjani. Siyazi ukuthi oMhlangane benodingane nolokhu konjubane le owake waphathwa ubukhosi uMkabayi ukuthi kwenzakalani. Angizile-ke ukuzochaza lo. Emva kwaShaka-ke kube sekuba khona-ke uDingane. Loko kube u-1788 to 1840. Isilo-ke uDingane-ke yiso-ke lesi esisibiza ngovemvane olumabalabala azibhadu. Isilo-ke leso uDingane esithi uvemvane olumabalabala azibhadu. Wayengaqondakali-ke umusa wakhe nolaka lakhe, kodwa wayengasheshi ukuxola. Wayenayo nje le nhliziyo kamfowabo uShaka, kodwa wayebukeka ephansi, ngoba angeke sisho ukuthi wayesinoko isilo asibi isinoko, kodwa wayephansi. Ungamqondi uma ecasukile noma engacasukile, kodwa wayengasheshi ukuxola. Futhi uma seliqalile ulaka, obuka ukuthi wayengaqondakali ngampela, ngoba wakwazi ukubhida amaBhunu angena agcwala isibaya. Athe uma segcwala isibaya wasethi phe kwabo, wayinqoba. Futhi wakwazi ukunqoba ezinye zezimpi laphana. Simbonile enqoba, sibabonile bephela laphana eBlood River. Esinye-ke isilo engifuna ukusikhuluma ngaso esalandela emva kwakhe uMpande ngo-1790 to 1872. uMpande-ke uye-ke lo esithi umsimido avela ngelunda phakathi kwamaNgisi namaQadasi. Uye-ke uMpande lo, 1790 to 1872. Umsimido wavela ngelunda phakathi kwamaNgisi namaQadasi. Uvele ngesikhathi esibi-ke, ngesikhathi amaBhunu namaNgisi befuna ukuthatha leli zwe, bexabana bodwa, befuna ukuqala kodwa benqobe isizwe sakaZulu kuqala. Bebesesimeni esibucayi, bebephila kanzima ngoba bebefuna ukuthi bebulawe, amaNgisi efuna ukuthi ephathe leli zwe, namaBhunu efuna ukuliphatha, kodwa ehlangene ngokuthi akubulawe amaZulu kuqala, kuqedwe ngobukhosi bakaZulu, kodwa nawo ehalelana odwa, kuwukuthi-ke babehlangene ngoba phela uZulu babengeke behlangane naye. Angazi noma kuzwakala kahle. Isilo esilandelayo kufanele sikuhlukanise inkosi nesilo. Ngelinye ilanga ngizonitshela umehluko walezi zinto. Isilo esilandela emva kwaMpande.